Sanibonani bafethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Indaba yethu-ke yanamhlanje ifundeka kanje. Mfowethu uyaphila. Umyeni wami wampimpa umuntu owayesebenza naye, waxoshwa lowo muntu. Kwadlula 3 months, wabulawa izinkabi umyeni wami. Umyeni wami-ke ubeyinduna la obesebenza khona, ewuthanda umsebenzi wakhe. Babesebenza ngogesi kwenye inkampani enkulu ela eThekwini. Ubejwayele-ke ukungitshela ukuthi kuyenzeka uma beyofaka ugesi kwenye indawo, osalayo ugesi bayothatha bawuse e-scrapyard bayodayisa. Uthi-ke ngelinye ilanga bebuya emsebenzini, abone omunye ubaba obesebenza enkampanini entshontsha amakhebuli ngayo imoto yomsebenzi. Uthi uyena kuphela owambona, ahambe-ke lo baba ayodayisa. Uma ebuya lo baba acele ukhathi umyeni wami, anqabe lo baba ukumnikeza uhafu. Uthi-ke umyeni wami wamtshela ukuthi njengoba ngikubonile uwathatha ngizoya kokuceba kwimaneja. Wathi-ke lo baba yenza okwenzayo, kodwa imali ngeke uyithole. Nangempela-ke ayomceba kwabakhulu, abizwe lo baba, aphike kuyo kumakhamera abonakale, abuzwe ukuthi ubeyaphi ngemoto yomsebenzi pho ingekho indawo ekumele kuyiwe kuyona. Uthi-ke wahamba ama-hearing, kodwa ngoba icala lokuntshontsha alithethwa and isibalo senani logesi awuntshontsha lalibiza kakhulu, wagcina exoshiwe-ke. Umyeni wami-ke waba nako-ke ukuzisola, wamfonela lo baba, wazama ukuxolisa, wamxolela nje kalula lo baba, wathi shuthi bekuvesane kuyisikhathi sokuthi uphele umsebenzi, akonakele lutho. Kudlule 3 months, umyeni wami wayebuya emsebenzini kuntambama nje. Wathi ehla emotweni ezovula igate lana ekhaya, kwaqhamuka imoto, kwahlika abantu emotweni bamdubula amaqede bahamba. Ngangikhona ngalelo langa emzini wami, abaleka ngawozivalela ekamereni ngizwa kuqhuma isibhamu. Ngayizwa imoto isuka ngesivinini emuva kokuqhuma kwesibhamu. Ngithi ukulinda kancane, ngizwe umakhelwane bethi ukhabazela nje lo. Babebiza kanjalo-ke endaweni. Ngishawe uvalo ukuthi ngabe umyeni wami lo obekade edutshulwa. Mangiphuma ingane yami iyakhala ngasegeyithini, nemoto yakhe-ke isamile egeyithini, umyeni wami ulele phansi, bamdubula ikhanda lalingabonakali nakahle. Ngakhala kwaze kwagcwala abantu ekhaya, kwafika amaphoyisa ne-undertax imthathe-ke ngivule icala. Kodwa kwagcina kungatholakalanga ukuthi ubani omdubulile. Yaba buhlungu inhliziyo yami ngobaba wezingane zami, kodwa kusobala ukuthi uyena lowa muntu owamxoshisa emsebenzini. Bhuti wami, cela ungiphostele uxwayise abantu, akupheli kahle uma uxoshise umuntu emsebenzini. Ukumpimpa umuntu emsebenzini akukho right.